Jesu Kristu inkosi bamsana Jesu Kristu inkosi ngiyethemba ukuthi sangcina nonke nomndeni wakaNsibande nami Nkosi Jesu ngiyaphila emva kokugula kakhulu ngisemkhosini wa-21 days cha kodwa sengiyaphila nje ngirathi kakhulu nje Nkosi Jesu ngiphilisile ngoba kwakumkhuhlane nje awunzima kakhulu Jesu Kristu inkosi bamsana nje sizobonga uNkosi uJesu ngomusa wakhe khona ubaba la ngasekhaya ubegula bene cancer cha mse stage 4 cancer yengqondo kodwa ukuthi isimbambe kakhulu awe isenhlizweni yami kakhulu ngidabuka ukuthi uNkulunkulu ngicela angisize ngihlanganise naye ngoba uze wayeke emsebenzini ngenxa yecancer belokhu isimwisa uNkulunkulu wangenzela kumusa ngahlangana naye town ngokuthi ngakhona into engifuna ukuyiconfirm ngahlangana nakho uqala ngamiyeka ngase ngihlangana nakho sibili kwenye shop ngavela ngaqhamusa ngimxhawula ngathi uJesu Kristu inkosi baba washo uJesu wambingelela sakhuluma ngokugula ngase baba yamukela inkosi nakuphela ezokusiza baba abantu vele wakhala sakhuleka uRomans 10 naye ubaba wavuma ukuthi impela uNkulunkulu uthembekile ngathi baba nathi uyezu uyaqala ukugula uthi uJesu Kristu inkosi baba ukholwa uNkosi uJesu wajabula lababa lo sahlukana inhliziyo yami abhlungu kakhulu ngoba bamdala vele wakhala ngize nje insuku kuthiwa emva kwenyanga waseyahamba emhlabeni wavuka nje engasekho seshonile kodwa ngiyamthemba nje uNkosi Jesu ngomusa wakhe ngoba inhliziyo yami uthi inkosi ngiyacela uzomkhumbula owesibili ke ayilona ahamba emhlabeni umndeni umunye umuzi wala ngasekhaya umuzi weowner lokho kushona ingane zalo inhliziyo yami ayithindi inhliziyo yami kakhulu baba ingane zakho ifundise nje befundisa nje phesheya ehlala eScotland baba la nje bowusiza nje umphakathi uyi-own benokugandaganda nje umphakathi bowusiza kakhulu kwafika inhliziyo yami uNkulunkulu ngicela ungisize kodwa lokho kubeka ithi mengihambisa umkhulu ngokuthi la mndeni ke umndeni ongathi ubamkhulu bengibona lokho ngiyibuke ukuthi engeke mncane ngeze bethatha ivangeli ngoba bazobona ukuthi ngeke lazabi indaba ensindiso ngoba kenzazi ukuthi abakhonze kanje yathi mangifika khona bangamkela ngezandla ezimhlophe bangijabulela kakhulu bangijabulisa umama khona wakhala uhamba utshela baba khona ukuthi ngoba bafica khona baba khona uyagula sakhuleka kuRomans 10 ke emva lokho sakhuleka kuRomans 10 ngabatshela baba ukuthi nezono ziyavunywa ke ibajabula kakhulu mase ngihamba bathi mntanami sishiye lo mkhuleko lo babonga bathi phinde futhi ubuye ngelinye ilanga bangenza nokudla ke baba bengasafuthi abasabuya ntambama la ekhaya uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngiyabingelela baba egameni likaJesu ngithi uJesu Kristu inkosi lapha engisebenza khona baba kuye kwenzeke kwesinye isikhathi ngibe sesitolo kodwa isikhathi esiningi ngijwayele ukuba se-hardware ayibibikho ngibhizi ngeke ngithole nethuba lokulalela inkonzo uma ngingakwazanga ukuyilalela uma kunemkhuleko ngikhuleke nami ngiguqe ngikhuleke bekade ngikhuleka nje umkhuleko lo wabaseRoma 10 lo okhulekiwe ade kusenkonzweni le ntunjambili kade ngiguqile ngawukhuleka ngawuqede kuthe sokukhuleka ubaba ngasengizwa sokuduma imoto nje engenayo ngase ngiyasukuma ngangayicisha ifoni kanti kuzongena omunye nje ubaba umfundisi wendawo ezothenga ebuze lokhu akubuzayo ukuthi kukuphi ngimkhombise ebese yasondela-ke sokufanele ngabe uyakhokha seyiphethe lo nto akayifanele ayikhokhele bese yabuza ukuthi ubani lo okhulekayo buza kwifoni ngathi mina ubaba uNsibande ngabona ubaba ejika eshintsha ubuso wangabe sayithatha lempahla le befanele ayikhokhele ayithathe washiya kanjalo ngabona ukuthi hhayi uyasha-ke lo baba uyasha washiya kanjalo ngawubheka nje umlilo kaNkulunkulu ukuthi ushisa ngisho abantu abasemaceleni ngambonga nje uNkulunkulu ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu unathi impela lapho esikhona kuyashisa ukhona umlilo
uyashisa njengampela. Ngimnikeza udumo ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli noma umpostoli entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lizwe. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu omuhle kangaka empilweni zethu. Sibonga kakhulu baba. uJesu wathi ngelinye ilanga niyobabona ngey'thelo zabo. Ayi, ziyabonakala baba, ziyabonakala. Siyambonga asiphezi uNkulunkulu ubuhle asenzela bona. Imfihlakalo engaka angazi ukuba sifikanga ekhaya lezwi ngabe sikuphi. Siyabonga konke uNkulunkulu asenzela kona ngawe baba nomndeni wonke wasekhaya kaNsibande. Ngicela ukudlulisa lo bufakazi. Kunendlu engihlala kiyo, izindlu zekhampani kwenziwa ama-rent to buy. Ngisokole iminyaka ngizama ukuthi ngiyithole indlu kodwa bekungakhonakali. Ngomusa uNkulunkulu angenzele wona. Ngiyabonga kakhulu, angiwuvali umlomo. Qale last year unyaka sewuzophela base bayasho-ke ukuthi angilinde unyaka uphele, bazongenzela-ke, bazongigcwalisisa wonke amafomu bese nami-ke ngiqala ukwenza le rent to buy ngizokwazi ukuyithenga. Lo nyaka lo bese mawuqala base bangenzela-ke, ngasayina izolo nje bengiyosayina emagcwetheni nokuyilungisa bese ngiqala ukuthi ngiyayilungisa ngine-faith ukuthi uNkulunkulu uyongenzela umusa. uNkulunkulu athembekile, wangenzela umusa. Akaqinanga ngalokho. Abantwana bami kunini bahleli bangasebenzi kodwa lo nyaka uNkulunkulu usenzele imanga. Konke kuyenzeka. Noma ngibheka ama-prayer request wami list, ngithike konke ebengicela kuNkulunkulu ukuphelelisile. Ngiyabonga baba, siyambonga uNkulunkulu ngaba siwuvala umlomo. Kusikhuthaza kakhulu ukuthi sithembeke kuye, sigijima endleleni singasabheki emuva. Nabanye abebangabaza babone ukuthi uyaphila uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena baba nomndeni wakho, asigcine sonke simkhonze ngokuthembeka uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Futhi ugcwalisile lokho ohlala usitshela kona ukuthi siphile ubungcwele. Uma siphila ubungcwele ufakazile uNkulunkulu, ushilo ezwini lakhe ukuthi uma sihlala kuye namazwi akhe ahlala kithi, socela konke asenzele. Cha, ukwenzile. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyabingelela bazalwane bonke ey'ndaweni zonke abayikhonza ngobungcwele inkosi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Kube lidumo nenkazimulo kuNkulunkulu baba wethu. Siyabonga kakhulu baba nangako konke baba osifundisa kona. Hayi impela alifani namanye amavangeli. Liyakhulunyisa izwi la ekhaya lezwi. Impela ungaphuma uhambe. Ngithi mangusu usho njena uthi mangabe kukwehlula, hayi phuma uhambe, thatha imithwadlana yakho uphuma uhambe. Impela kunjalo baba, mangibuka liyakhulunyiswa izwi la ekhaya. Uyabona inkonzo baba yangesonto le ngangilalele ukhuluma khona ngomonakalo owenzeka ebandleni. Kwambuleke ngenye indlela kimi ngathi mina uNkulunkulu wenza imangaliso namhlanje ey'nsukwini zokugcina. La siphila khona sibona bonke abantu beyithanda khona benza yonke into abayithandayo abavumelana nayo ethandwa ngibo, hhayi izwi lenkosi. Hayi baba, uhluba indlubu ekhasini. Ngithanda ukwenza kwakho baba kukhombisa ngosobala ukuthi uyalimela iqiniso. Uma uthi yebo uthi yebo, uma uthi qhabo uthi qhabo. La ekhaya kwenziwa lokhu. Ngakho-ke ngiyakubonga kakhulu baba. Ney'nkonzo ongithumelele zona ngiyibongile kakhulu, ngiyajabula umoya wami uyayitusa inkosi. Ayigcine baba inkosi. Hawu baba, ugitshelwe. Ongabona akabone. Kodwa thina siyabona inkosi wembulile kithi. Ngihlale ngiwabona amanye amavangeli ngezwa bakhuluma kodwa hhayi leli.
uma ungalifuni hayi mina ngibona ukuthi uthatha imithwalo uhambe njengoba nawe usho njalo baba, ngoba phela iqiniso iqiniso. Into yosenza singene ekhaya ezulwini ubungcwele. uNkulunkulu ufuna ubungcwele kithi. So uma singabufuni thina ubungcwele, singafuni ukuvuma izono zethu, ngoba ubungcwele butholakala ngokuthi uvuma izono. Ungeke ube ngcwele izono ungazivumanga, ziyashiywa ziyekelwe. Siyabonga baba, imgcine inkosi nomndeni wakho nabazalwane bonke. uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu baba uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela entabeni enhle kaJehova nasekhaya lezwi. Ngibingelela mpostoli nomama mpostoli nebandla lonke ngesivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Ngizobonga nje amandla kaNkulunkulu. January sisasebukhosini, sithe sisasebukhosini nje ngezwe into ebengakazi ngayizwa empilweni yami, ngezwe amandla ebengakazi ngawezwa nje empilweni yami yonke. Impela ubukhosi bengiwubamba, kodwa ngendlela bengibamba ngayo bengafani nendlela engibamba ngayo entabeni enhle kaJehova, ngoba isinqumo nje ngasithatha early esamemezela ubaba ukuthi January siyangena ebukhosini. Ngiyacela enkosini ngithi Nkosi, ngiyacela ungiphe amandla ukuba ngiyongena nami nobukhosi. Uma ngahluleka ngoba ngihlulekile, kodwa ngibe ngizinikelele ngawonke amandla wami ukuthi ngithwale ungihole endleleni zonke until ngize ngiyoqeda. Kwangampela inkosi yathembeka. Sithe sisephakathi ebukhosini, I think ngesonto lesibili ngezwa inhlungu emzimbeni wami, ngezwa izinso kwangathi mhlambe ngishawe stroke, unyawo ngeke lusasebenza. Ngezwe emsipha idonsa emuva, ngingakwazi ngisho ukulala, ngingakwazi ngisho ukuphenduka. Kodwa kunye ngiyabambelele kukho, ngithi mina uJesu Kristu inkosi. Ngawabona yonke imithandazo ngangiyithandaza, ngangiyilalela, wangithwala uNkulunkulu, wangidlulisa, ngoba isitha besizama ngizingive up, ngoba sometimes siyazilimaza ngokuconfessa ngomlomo wethu izinto ezinegative, kanti simunikeza indawo isitha. Kodwa nganqaba, ngangasho lutho, ngathi mina uJesu Kristu inkosi, uNkulunkulu ophilayo ongahlulwa yilutho, nguNkulunkulu wenyama yonke, uyokungisindisa. Impela wangithwala uNkulunkulu ngeze ngiyofinyelela ekugcineni kobukhosi. Sesifikile futhi I think isonto lokugcina Saturday wakhona isonto lokugcina ngavedana ngavuvukala inyawo, into engazi ngayibona, ngangazi ukuthi eSunday ngizoqoka kanjani icathula. Kwavuvukala inyawo ngaze ngasaba ngisho ukuphumela ngaphandle ngisendlini, ngasaba ngisho ukuhamba. Kodwa ngithe ngilalele imithandazo umkhuleko ebusuku bonke, ngilokhu ngikhuleka ngilalele umkhuleko, bese ngithinta inyawo zami ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithe ngivuka ekuseni, hawu ngiyibona inyawo ziyabonakala zona, kodwa sengiyakwazi ukungena ecathuleni. Ngiyaqoka icathula ngekahle esontweni, kwangayina lutho futhi kwangabonakala kahle mhlawumbe khona into errong. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukungena ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ethembekile nangamandla asemthandazweni, nangaNkulunkulu engena umsebenzisa ngayo baba nzibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli egameni likaJesu, mama, abazukulu bonke, abantwana nje bonke ekhaya egameni lenkosi yethu Jesu. Baba umpostoli, kuzosa kube isonto ngivuke nombono. Uma ngivuka nginombono ngibona ngise-Richards Bay High School. uJesu uyangisiza, uyangikhombisa eRichards Bay. La eRichards Bay njengoba ngathi ngise-Richards Bay ngibona abazalwane abaningi ubabhabhadisa, bafaka emanzini, bomama kade ubafaka emanzini. Uma ubafaka emanzini baba mpostoli, mina ibe ngime phezulu lapha estage lapha phezulu. Uma bafakwa laba abanye bayabathatha bayobafaka ezindlini eziqondile. Into engimangazeke lapha ngale nkathi kufakwa abantu sebefakiwe emanzini, sibangena kulezi zindlu lezi okungena khona abesifazane namadoda angene kwelinye endlu.
So ngibona abesifazane bayaduka. Omunye wesifazane uyongena endlini kule kamelo eyongena khona abesilisa. Ngiyamnqanda ngithi akuyona indawo yakho le, buya uzongena kunansi indawo. Ngamnqanda wagcina angangenanga ekamelweni lomuntu abantu besilisa. Kwase kuyangimangaza ukuthi uduka kanjani esebhabhadisiwe. So baba umpostoli ibe kunaleyo ngxenye kuzosa izolo ngomgqibelo kuzosa kube isonto uNkulunkulu akade ngisiza kuyona ngise-Richards Bay. So ngiyamethemba uNkulunkulu baba ukuthi uNkulunkulu nawe, ngiyamethemba ukuthi uNkulunkulu ibandla uzohlala njalo enalo asigcina, asinikeze uthando, asinikeze ukuthula, ukukholeka entweni zonke uNkulunkulu afisa ukuthi sikholeke kuzona. Wethembeka ngoba kakhulukazi kufuneka khona ukwethembeka. So-ke baba ngizosho njalo ukuthi siyibandla likaKristu sengathi singathembeka. Lento ibingitshela ngokusobala ukuthi uthi usubabhabhadisile abanye bangayeki ukusuka ezonweni babuyele ezonweni zabo. Ngiyabonga baba umpostoli, ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzosisiza njalo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyabingelela egameni elihle lomsindisi wethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithi baba angithathele lithuba ngibonge kakhulu ngomkhuleko oye wangipha wona ngemuva kokuthi ngiye ngathumelela i-VN eshoyo ukuthi nginenkinga. Selokhu ngabe kwizandla omunye umfundisi owayengaqondakali. Ngaba nenkinga yokuthi ngazithola isimo sami ngingasitholi kahle, ngaphila nento isikhathi eside ebewungazathi ngibelethile, nginento engiyibelethile la emhlane. Umzimba wami usinda ungakhululekanga, nginamaphupho amambi, kungekho lutho nje oluhle. Ngemuva kokuthi unginikezile umkhuleko baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngawe. Ngiwubonile umehluko ngenkathi ngikhuleka ngezwa kushaya umoya la emhlane, kwangathi kuvuleka isigodi emhlane, kwangathi ushaya umoya. Sukela ngalokho angiphindanga ngibe namaphupho amambi, yonke into engiyiphuphayo iqondile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngiyambonga kakhulu ngawe. Ngithi uJesu Kristu inkosi, akubusise kakhulu uNkulunkulu baba, akwandisele konke okuhle usaphila emhlabeni. Uyisibusise empilweni zethu kakhulu nasemindenini yethu. Ngiyabonga baba, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, siyabingelela baba, umama Mtsibande, umndeni wakhe wonke, abazalwane ekhaya lezwi nasentabeni enhle kaJehova kuyabonelelwa. Bengithi nje angidlulise ukuba uNkulunkulu ngasenzele khona siwumndeni wasekhaya. Umntana kasisi wami obenza ugrade 12 ngonyaka odlule uphasile, waphasa kahle. uNkulunkulu wasenzela umusa, wathi ethola nesikole la ezoqhubeka khona nemfundo yakhe ephakeme e-University of Zululand. Siphakamisa nje ukumbonga uNkulunkulu, kuningi asenzele khona ukusihlanganisa nje siwumndeni nalabo esingaboni khona ngasolinye, kepha uNkulunkulu ubonakala engenelela ewenza umusa wakhe. Siyabonga kakhulu Mtsibande, siyabonga iy'ntshumayelo zakho, siyabonga imikhuleko yakho, sibonga konke nje osiyala ngakho, nakho konke osikhombisa ngakho ukuthi uNkulunkulu kumele simthembe ngayo yonke indlela, sithembe yena yedwa ngoba uyasenzela izinto. Siyabonga baba kakhulu. Sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lizwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngithe ngisenkonzweni eNtunjambili, uNkulunkulu baba wangikhombisa omama bekade begqoke iy'ngubo ezinemikhono emifishane
ey'the nje ukudlula kancane emakhwapheni imikhono yabo yakhawula la ey'nkonyaneni. uNkulunkulu uthe akajabule ngalokho kwembatha. Engathi bangathi noma begqoke lezo ngubo zabo noma amashethi abo okufishane, engathi bangambatha ngaphezulu isikhafu noma iduku ukuze bakwazi ukuthi bahlonipheke, kufihleke leyo ngxenye esuke ivelile. uNkulunkulu angathokozi ngabo, angathokozi ngayo. Wayesekhuluma ukuthi engathi nabantwana bethu, ama-teenage ethu, amantombazane, singawafundisa ukuthi mayegqokile angavezi amahlombe, bagqoke nje, sibafundise ukuthi bafake ngaphansi noma ngabe ingubo ayinamkhono, kube khona abazokufaka ngaphansi. uNkulunkulu uthi uyathokoza uma ngabe singagqoka sifihle le ngxenye elangenhla, kufike nje la endololwaneni. Into nawuyigqokile yehle ifike nje la endololwaneni, kufihleke le ngxenye le. uNkulunkulu angathokozi ngayo. Ngiyabonga Baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabonga kakhulu, kodwa Baba sekuwena ovangelayo ngokusizwa inkosi. Mina sengifana ne-transport yokusizwa inkosi, sengifakazela wena la Baba. Kodwa khona ubhuti la ngasekhaya usekhulile, bebamba inkunzi, bebambela kude, kodwa bexoxa futhi engabi nankinga, bamdubula waphunyuka. So kwafika inhliziyo nami sathi kumele ngimtshele ngenkosi uJesu, ahlangana naye esitobhini, washo ukuthi uyaqhuka. Ngathi ubhuti wami azimele wamukela inkosi, uyethemba, ufuna ubuso bakhe, yena kuphela uNkulunkulu ezokuphilisa, ezokusindisa futhi kukho konke, uzongena ekhaya ezulwini. Usakhule kuRomans 10 esitobhini, wafika nomakoti wakhe. Umakoti akusakhuluma indaba yokuvuma izono, wathi yena akakholelwa endabeni ebandleni lakhe, akushiwo indaba yokuvunya izono. Uhambile kwabuyela ebubini bakhe, kwavele bamdubula washona, kade ngcwatshwa nje umakhelwane wasekhaya-ke. Okwesibili, babisana khona usisi waseMpumalanga, uthi ubhuti wakhe kade egula kakhulu, ngamsenda eRomans 10. uthi ubhuti wakhe chaphile, ngiyakholwa impela ukuthi ubhuti wami sekhaya ngoba ube ukhule eRomans 10. uthi nje kufonele besho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Wahamba-ke emhlabeni sozinyangana impela, washo usisi sehambile-ke emhlabeni yena ubhuti lo waseMpumalanga. Okwesithathu, bamsana khona ngangimele nje down, ngibona ubhuti uyangibuka, ngiyasho ukuthi ngiyasho-ke ukuthi yazi ukhonza kephi. Sengithi mina entabeni, uthi yazi ngivele ngakubona umuntu okhonza laphana, ngeke uze udide oyena, ngivele ngabona. Uyasho-ke ukuthi nawe wangena ekhaya lizwi wafaka abantu, omunye wabo nje uthisha ngiyamazi, owamfaka ekhaya lizwi, kodwa wase uthi wavele waphuma, uthi liyashisa ivangeli. And sokaningi khona nje omunye umama wathi embingelela nje etani, wathi uJesu Kristu uyinkosi, wathi naye anganoma usekhaya lizwi noma ungwephi-ke, wathi wavele wambona ukuthi hayi lo wasekhaya lizwi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, khona amaklipha Baba ngizokusendela-ke amancane ona nalo muntu lo wasemgwaqeni, uJesu Kristu uyinkosi. Kodwa ngisendela wena Baba, ngoba ubaba odume kakhulu, baba owaziwayo. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngimbonge kakhulu uNkulunkulu Baba ngobaba uNsibande. Izolo, osukwini la izolo, kunempi ebengibhekene nayo physically, ngama kodwa ngimkhuleko yasegruphini. Le mpi ngihambe nayo ngaze ngayolala, ingizungeza, ngibona ukuthi ingizungezile. Sengilele kwafika iphupho la isibambana khona impela, yabambana ngama ngesivumo segroup esithi uJesu Kristu uyinkosi. Khona lapho ngithuke sekumi ubaba uNsibande eceleni kwami, wafika wangithinta, wayesithi
asisho abaseRoma 10 sabasho kanye kanye engikuqaphelile ubengasho phambili ngilandele ngemuva kodwa sisho kanye kanye sasho hayi yahlakazeka impi ngayibona ukuthi hawu yahlakazeka yanqotshwa. Yingakho-ke ngithi ngiphakamisa udumo kwinkosi yethu uJesu Kristu kakhulu. Ngibonge ngokusebenza ngobaba uNzibande. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nakubaba uNzibande ngokuba avume ukugitshelwa inkosi uJesu Kristu imsebenzise. Kuyisimanga ngoba ngisho emaphushweni mese ezoqhamuka ngisho emaphushweni asinqobise nakhona. Ayi, ngimbonga kakhulu uNkulunkulu, ngiswele imilomo yokumbonga. Ngiyamdumisa ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Inqotshiwe impi ekade iqale emini physically yaze yagcina isigcina ephusheni. Inqotshwe isinqotshwa ephushweni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngimbonga kakhulu ngobaba uNzibande. Inkosi ayisize isigcinele yena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kuwena, ngibingelele nomama, ngibingelele umndeni wonke wakwaNzibande. Ngibingelele abazalwane basekhaya lezwi nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Baba, ngicela ukudlulisa ukubonga amandla kaNkulunkulu, umusa angenzele wona ukuba phezu kwempilo yami luze lufike usuku lokuthi ngivume izono engangazi ukuthi luyofika ngesimo sempilo kade ngikuyo. Baba, ngiyabonga kakhulu, ngithi akekho uNkulunkulu ongalinganiswa nawe. Ithi incwadi kaJeremiya ithi ngalolo suku ngiyolaphula ijoka lakho entanyeni, ijoka lensimbi nezikeyi zalo entanyeni yakho, ngiwususe umthwalo emahlombe akho. Ngiyazizwela ubulula bomzimba, ukuphela kwezinhlungu emzimbeni wami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi zincane Baba izibongo zami, kukhulu ubaba uNkulunkulu angenzele kona. uJesu Kristu uyinkosi, angisoze ngasuka kuye. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa kubaba, ngibulise kumama, ngibulise ekhaya lezwi, ngibulise lasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukudlulisa ubufakazi. Ngibe nephupho last week. Baba, iphupho leli ngibone ngiqondile ukuthi kungemva kwe-rapture. I-rapture nakangiyibonanga kodwa ngiqondile ukuthi kungemva kwe-rapture. Ukuthi baba, ngibone abantu begijima kakhulu kulwe siyaluyalu isiphithiphithi engisingakaze sibonakale kungela oda baba. Umhlaba nje utshintshile, abantu bebegijima bengazi ukuthi benzeni. Kakhulu-ke ngabona sengibona baba abantwana abancane kakhulu, ama-teenagers, amantombazana abengamantombazana abekade egijima kakhulu. Amantombazana lawa bebebaleka sengathi babalekela abantu abafuna ukubadlwengula. Uma bebaleka bebefuna usizo bahambe balufune kubobaba, bangathola obaba bemile bethi bazama ukuthi bacela usizo bafuna usizo kubobaba. Obaba labana labo babatheni baba bafune futhi kubadlwengula. So bengela kuphumula, abantu begijima zigijima lezi ngane kuzisa usizi nje. Ngisamile lapho baba, ngisabhekile ngabona nami sebengirawundela beza kimi bengahleki. Ngaphakamisa isandla sami, mangiphakamisa isandla sami ngabona sengiphethe isikhali. Isikhali bengisiphethe baba besishayina kakhulu futhi sisharp kakhulu. Bengithi mangilwa ngalesi sikhali ebengikade ngimtholile ngaso bemuzwa ehlaba umkhosi baba, ngabe lokho ngiqhubeka baba ngilwa ngaza ngathi sengathi ngiyakhathala. Ngiyabona sesiphakathi kwe-room. I-room leli sengathi sicatshile lala amantombazana, kuvaliwe iminyango, kuvaliwe lamafasiteli, kuvaliwe nje kuthulile phakathi kungela layithi, sithulile phakathi kungathi
wonke umuntu wesaba ukuthi akhulume ukuthi hlezi azwakale, and futhi bebonisa ukuthi bamangele bayesaba, abazi nokuthi yini kahle kahle yenzakalayo phandle nokuthi kanti vele kuhamba kanjani. And manje lokho ngikhona lapho phakathi ngahlala phansi ngase ngithi ngibabhekile ingane lezi ngathi into ezolisiza ukuthi livume uNkosi uJesu. Mangithi baba ngisho kanjalo ngathi sokukhona umuntu emva kwami, ngasenza futhi ukuthi umuntu lo khona ngemva kwami akusimuntu yisitha. Ngasenza futhi ukuthi igama leli ngathi alisavunyelwanga ukuthi likhulunywe. Ngabe ngezwe ukuthi umuntu lo futhi usemva kwami into uzongilimaza. Ngabuyisela isandla sami emuva kanje saphuma futhi isikhali, and umuntu lo ngamuzwa sesisukile. Ngabe ngibuyela kumantombazane lami batshela ukuthi into ezolenza ukuthi liphephe, vumani iNkosi uJesu. uJesu nguye umsindisi, nguye okwazi ukumkhipha umuntu enhlungwini akuzo. Vumanini iNkosi uJesu. Baba ngithi ngiyabonga abantwana laba bonke bebembatha impahla ezinde ezibampintshayo, ezinye zibe zinde, ezinye bezimfushane, ezinye bezisleeveless, futhi bonke bexhumile inwele ekhanda. Bekukhona abanye abangomama kodwa omama bebengekho baningi, abade bebaningi kakhulu yiwo lama-teenagers. Ngisabukile kanjalo baba, ngezwe kwaqubuka iculo ngaphakathi kwami. Iculo lela anginazi, angikaze ngalicula, and ma ngiqala leli culo abantwana laba bangivumela, ngabona bonke sebethwele ama-mics bengathi bayalazi leli culo. Sabecula ngamandla abo wonke baba, i-desperation ade khona ungathi wonke umuntu seyifuna iNkosi ngaleso sikhathi. Iculo bekade silicula yileli baba. Lord Jesus, you are my Lord, you are my Savior. I want to pray, I want to pray, I want to pray. You are my Savior, I want to pray. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela umoya ongcwele. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele ubaba mpostoli nomama nabazalwane bonke abasekhaya lizwi nasentabeni. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngokukhulu ukuzithoba ngiyaxolisa kakhulu kuKristu Jesu nakubaba umpostoli nakubazalwane bonke ngamaphutha ami onke engiphazame kuwo kusukela ngangena ekhaya lezwi. Ngonile kakhulu, bekwenzeka iphutha phezu kwephutha ngenxa yesimo engiyiso. Ngakho ngicela uxolo, ningixolele. Ngizozama ukukugwema, ngibonge nokungibekezelela. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba egameni likaJesu, ngibingelela bonke abazalwane egameni likaJesu. Baba nginalento yokuthi ngoba la ngikhona nginabantwana nje ngimaphambi kwabo, kodwa ngisenesikhathi ngcinile ukukwenza lokho ngenxa yokuthi ngifika umbuzo kimi othi ngizwe maphambi kwalaba abantwana ngithini kulezi ngane, ngoba ezami iy'ngane abafana bami ababili bamithisile. Oyedwa nje omdala usezelwe umntwana, uzelwe ngoSeptember last year. Oyedwa-ke akakazalwa umntwana. Kunombuzo ukuthi ngizoma kanjani phambi kwabantwana, ngibafundise ntoni ekubeni mina zami iy'ngane zimithisile. So leyo nto ibingilimaza kakhulu, ngizwe ukuthi yazi anginawo amandla ukuyoma phambi kwalaba abantwana, anginawo. Kodwa ubaba iSunday leya endlule ayifundisa ngayo ukuthi uma kanjani uwumfundisi phambi kwebandla ekubeni ingane yakho imithisile. Yebo, mina ngiyena umfundisi, ngingumzalwane nje manje phambi kwabantwana ngoba kungekho umfundisi la ngikhona. Uthe ukuchela umfundisi esinayo uNkulunkulu asibusise ngaye, siyaya nje uma ngabe sinawo amasenti. So
ngibe nalokho ukuthi nje Nkosi ngima kanjani phambi kwalezi iy'ngane nami kwami kunje ngoba angikwazi ukuthi ngiyoshanyela kwamakhelwane ngishiya izibi ikhaya lami. So le nto le ithi ubaba uma ngabe isho yangishaya kakhulu. Ngasho ngathi nayi le nto ebengilokhu ngiyizwa ukuthi ngiyasaba kuyenza and anginawo amandla ukuyenza. Kodwa ithe ubaba uMthembu esema phambi kwebandla exolisa kuNkulunkulu, exolisa kubazalwane, ngezwa ukuthi ya ngiyashayeka kakhulu ngathi ubaba uMthembu ukhombisile ukuthi angamfela uJesu. Angamfela uJesu. Iy'ngane zethu baba ziyasiphoxa, siyabatshela laba bantwana kodwa nje abalaleli. Kodwa nje siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uzosisiza, uzosilekelela kakhulu ngoba baba uyasifundisa. Uyasifundisa and uyasifundisa uNkulunkulu ukuphila lokho. Ngoba kuyabonakala ukuthi leli bandla akulona lo muntu. ElikaNkulunkulu akekho umuntu obengayenza into enje. Akekho. uNkulunkulu kuphela uqobo lakhe uyenza le nto. Siyabonga baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Baba Nzimande ngiye ngathinta inamba wrong baba ngesonto edlule ngadelete kodwa ngizange ngize ngixolise ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngithinta inamba ebeyingafanele. Kanti usifundisa zonke iy'nsuku ukuthi inamba eziwu-2 ezisebenzayo. Ngiyacela uxolo baba, ngike ngaphakama kakhulu nganganaka kodwa ngizwa namhlanje ngicindezeleka ukuthi indaba ngingakwazanga ukuzehlisa ngizithobe. Ngiyazithoba kakhulu baba, ngiyacela ungithethelele ungixolele. noNkulunkulu baba uqobo lwakhe angithethelele baba, kube yiphutha elikhulu elingeke lisenzeka. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ngibingelele baba umpostoli nakumana nakubazalwane bonke egameni likaJesu. Baba ngithi angidlulise nalo iphupho engibe nalo last week Thursday. Ngixolise baba ukuthi ngilidlulise manje, ngiyazithoba. Ephupheni engibe nalo bengazi ukuthi baba sisocingweni noma ngingasakhumbuli kahle ukuthi ubani ufonile, kodwa ngendlela ophendule ngayo bengazi ukuthi imina cause bengathi ulindele umuntu obezokufonela vele, obezobhuka, obezokhonfesa ngathi bekuyidate yakhe yokuvuma izono, ngoba ube usungibuza unete weza ukuthi imina engikhulumayo ocingweni. Wangibuza ukuthi hayi ngabe konke kuhamba kahle, ngi-right yini? Ngithi mina hayi baba ngiyaphila ku-right. Ube usungibuza ukuthi sengabe sengabhukha for idate yokuvuma izono. Ngathi mina baba yebo sengabhukha. Ngakuba ngibe sengifisa nokusho ukuthi lunini usuku lami lokubhukha. Ngabuye ngazivimba futhi angangasho. Ube usuthi nakho isixwayiso ofisa ukunginika sona-ke ukuthi ngenze sure ukuthi ngiyayiqaphela idate yokuvuma izono, ngenze sure ukuthi ngiyigcina iphephile. Ngibe sengiphaphama, uma ngiphaphama ngiyabheka ukuthi kuyafika ukuthi kunabantu ababhukhayo mase sekuyidate yakhe yokuvuma izono, umuntu uselahlekelwe idate akasayiboni noma akasayinakile nje idate yakhe yokuvuma izono. Ulinde umuntu uzofona angabe safona. So ube usungixwayisa kakhulu baba, ngoba ngibheka ukuthi nami ngesikhathi ngithi ngifuna ukukutshela ukuthi inini ngesikhathi songibuza, nami bengeke ngize ngikwazi ukukutshela ngoba bekuzovela ukuthi sengiyikhohliwe ukuthi inini idate yami yokuvuma izono. Ngiye ngaphaphama baba, ngabhala ngaseva ngisho efonini, ngabhala phansi nje. Kubhaliwe-ke vele phansi kodwa ngibe sengiseva even kwikhalende idate yami, ngenze sure ukuthi ngiyakhumbula futhi safe. Ilo ufakazi nje baba bengibe nalo ukuthi abazalwane bazame ukuqaphela ama-date okuvuma izono, even inamba, isikhathi, kubaluleke kakhulu. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi
Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngibingelele ubaba wami ngokukhethekile nomama wami, uMama Mtsibande, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi baba. Hayi ngiza nesimanga sengadlangadle nguJesu wethu baba. Izolo ngifone ngifa, ngisende imeseji ngifa baba. Ngiphethwe isibhobo, singiphethe baba ngale ndlela yokuthi bese kuvuvukele baba la esengiphethe khona. Then la emhlana la ngithi bekungathi ngibelethe khona umlilo baba. Isikhumba lesi uma uthinta ungathi uthinta isikhumba sikaqamu noma iselesele kuyavuthuka. Kubuhlungu indlela emangalisayo. Bengibeka imiqamelo ngilale ngihlezi ngezinqe kwenzela ukuthi baba ngikwazi ukucindezela le mintshuntshu engiphethe. Kodwa nje baba angeke ubhilive ukuthi izolo emva kokuthi ngithole umkhuleko ngivele ngantinga ngagijima ngatshela abantwana ukuthi abangangiphazamisi, ngangena ekamereni ley'ngane ngase ngiyavula umkhuleko ongisendele wona ngawubeka la ekuvuvukele khona emhlane ngase ngikhuleka amaRoma 10 verse 9. Baba ngithe ngisukuma ngabe ngizitshela ukuthi ngiphilile, bengibonga nje ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi usungisindisile. Ngiyambonga uNkulunkulu baba ngokusibusisa ngawe kahle kahle, sithandiwe uNkulunkulu emhlabeni. Uma kukhona oyoya esihogweni osentabeni kuyobe kuthande yena. Baba siyabonga kakhulu baba, ngivele ngazitshela ukuthi ngiyayisusa leyo miqamelo, ngalala kwasemnyango namanje usuku lonke kuphela nje kuzakala indawo le ebeyinenxeba eseyivukele, ngoba noma ngihamba bengizwa ukuthi kuyanyakaza ukuthi ngivuvukele la bekunendawo ebuhlungu egwazekayo. Baba wami uNkulunkulu akubusise baba, akukhulise. Angazi ngingathini ngawe, angiyazi into eyangifaka ekhaya lezwi, angazi ukuthi ngingabonga ngithini. Sengimdala kanti ngihleli nje ngiye esontweni, ngiyadlala, ngiyavakatsha. uNkulunkulu sazongibusisa ngekhaya lezwi, ngazane nawe baba. uNkulunkulu akubeke baba wami nomama wethu, siyamthanda, uthobekile ngisho ekhuluma. Uyabona nje ungathi kuconsa amafutha enhliziyweni, kuba mnandi masimlalela ekhuluma ey'nkonzweni zangalwisine. uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyakubingelela egameni lenkosi uJesu, ngibingelela ngibingelela umndeni wonke wakwaNsibande egameni lenkosi uJesu, ngibingelela ekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa egameni lenkosi yethu uJesu. Baba ngiyacela ukuletha lobufakazi. Ngisalalele inkonzo yangomhla ka-11 February la ukhulume khona baba ngokuthi ukusebenzela abantu abangakholwa kuyisono. Izolo ngomhla ka-10 mina bengikade ngibhizi ngisebenza ngaphandle ekuseni, bese kuzofika kimi kusho ukuthi bengibuka, angazi noma kusukele ekutheni bengikade kufike umcabango ukuthi manje uNkulunkulu sengibeke kuphi, sengisebenza kuphi, ngisebenzela abani. Ngomusa kaNkulunkulu baba sengisebenzela umKristu engikhonza naye. Kuyafika-ke kimi ukuthi ngangikade ngisebenza, kufika nje njengomcabango, kune-discussion nje emcabangweni wami ukuthi ngangikade ngisebenzela abantu abangakholwa before. So kufika ukuthi kumele ukuthi ukuvume lokho ngoba kuyisono. Wasebenzela abantu abangakholwa wena, wawukhothama kubona labo bantu, wenza yonke into, uzwa bekuyalela ukuthi yenza ini, yenza ini, yenza ini, ubathobela abantu abangakholwa. Kuyafika nje ukuthi njengoba kuxoxeka kanjalo emcabangweni wami, kuyafika ukuthi kuyisono, kufanele ukuthi usivume leso sono ukuthi wasebenzela abantu abangakholwa. Hawu,
Ngisuke lapho nginalokho ukuthi hayi kumele-ke ngisivume ngempela leso sono ngoba ngempela ngangibasebenzela ngize ngenze yonke into engafanele ngabe ngiyayenza ngumntwana kaNkulunkulu. So manje mase ubaba esekhuluma ngale ndaba, uNkulunkulu ubaba eseyimbula lento ngawe baba, kuba yi-confirmation kumina ukuthi kufanele ngempela ngivume leso sono ukuthi ngangisebenzele abantu abangakholwa. Kuyisono ukuthi sibasebenzele labantu. Jesu Kristu inkosi baba, bekuyilokho. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyaxolisa kakhulu kuye kwangena i-emoji egruphini bangiphuthuma abazalwane. Cela ubaba angithethelele. Cela ubaba uNkulunkulu nendodana yakhe nomoya engcwele bangithethelele baba. Angideleli igruphu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyayisola kakhulu. Kusho ukuthi ngiye ngathi ngithi kanti ngiyasheshisa ngifuna ukuvula inkonzo. Angisaboni ukuthi sekungena i-emoji. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Kwangena into engayithandi ngenhliziyo yami yonke. Angiyifuni. Ngiyabonga kakhulu nabazalwane abayikhathazayo ngomsebenzi kaNkulunkulu. Uzokubona kahle uma ngabe usuwenza i-mistake ukuthi labazalwane bayasebenza. uNkulunkulu ababusise bonke abenza lo msebenzi wokusithinta. Uthola ukuthi umzalwane awumazi nokuthi ukuphi, ungubani. Usuqhamuka wena usuyamdelela. Awusaboni nokuthi udelela uNkulunkulu. Uyisithunywa sikaNkulunkulu. Uzokusiza, uzokwephula elangabini lokusha, uzokwephula esihogweni. Sijike lapho sibadelele kanti bazosiphula. Cela nje uNkulunkulu angithethelele, nawe baba ungithethelele ukufaka le emoji. Ngiyabonga kakhulu kubazalwane, angazi ngithini. Ngiyabonga uNkulunkulu ababusise. Engathi besingaqhubeka sonke sibe neso linye, sikwazi ukubona imistake yomuntu, sikwazi ukusheshe simthinte. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabonga kakhulu ngomkhuleko owangithumelela wona. Uma uDavid ethi usizo lwakhe luyovela kuJehova owenzile izulu nomhlaba, wayeqonda uDavid umusa kaNkulunkulu ukuthi ungakanani phezu kwempilo yethu. Ngibonile uNkulunkulu baba engenzela umusa ngoba ngesikhathi ngiphupha, ngidla, ngiphuza, uthi sekuyinto eyenzakala zonke iy'nsuku. Ngangizibuza ukuthi Nkosi ngoneni, yini engiyonile, ngibhale ebhukwini lezona, kodwa kuvele kube mnyama baba, kungavuki nje lutho oluyisiphambeko. Kuthi ubaba uma esengenzelile lo mkhuleko, ingqondo besiyabuya ukuthi hhayi, ubaba wake wangenzela i-VN engiqaphelisa ngokungakubongi ukudla ukuthi kuyingozi kangakanani ngoba amadimoni ukudla ayakungcolisa, akwenze yonke into. Kanti ngake ngajwayela inyama eyenziwe kulezi iy'tolo ezenza iy'nyama zey'nkukhu. Ngithi uma ngiyidla le nyama ngizwe ukuthi kodwa kunento nje la eyiba yilukulukwana nje emphinjeni engayithandi. Kodwa into ithi imnandi inyama yakulesi sitolo, nesosi yakhona imnandi, kodwa futhi kuvele kube yiyo baba le sosi engizwa ngathi njengathi ngayigonyuluka, kodwa ngingazi ukuthi yini. Kuze kube ngazathi ngathi uma ngimukela nje esitolo ngikhulekele ngaso leso sikhathi, kodwa uthole ukuthi ngizoya ngifike ekhaya. Uma ngifika ekhaya ngiyathatha inyama ngiyadla, ngiyokhumbula sengiluma ukuthi hawu angibongile, mhlambe bese ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Bese kuthi ngelinye ilanga 4:45 kuyophuma abasebenzi bakulesi sitolo, ngivele ngibone baba umfana osebenza esitolo usebhinca ibhayi lezangoma, usefake iqhele la ekhanda. Intombazane owayehamba nayo ayo-4 amantombazane babamba nayo, kodwa lena enye ifake iy'phandle eziwu-2, yayisifaka le nyongo le enkulu efakwa uma kade wenzela umsebenzi. Ngathi hawu, yiyo lento eyenza ukuthi umoya wami unyuke ubala uma ngidla le nyama, noma imnandi kodwa ngizwe kuba nalento enyuka ubalayo. Ngathi enhlizweni yami kubalulekile ukuthi into ubaba asethe asiboyiqaphela sikwazi ukuyiqaphela siyenze. Ngiyabonga kakhulu baba. Kuthule, ngiyezwa ukuthi kuthule, ngiyezwa futhi ukuthi uNkulunkulu uzonginqobela kuphele kuthi nya, ngiqale
ngiqinisele ekuhambeni kwami okusha egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi.